Isemanzini indlunkulu kaZulu kulandela ukudlula emhlabeni kaMntwana uHenrietta Ntombibomvu Sithulu kaSolomon kaDinuzulu kaCetshwayo kaMpande. Umntwana uHenrietta ongumzukulu weNgonyama uDinuzulu udlule emhlabeni esibhedlela eNkonjeni ngoMsombuluko. Ubeseneminyaka eyi-102, 102. Ubeyizinyane lokugcina ebelisaphila leNgonyama uSolomon. Ubendele kuMnumzane uJohn Weavers Muntwenkosi Khuzwayo, indodana kaMfundisi uMbiwa kaMfanefikile Khuzwayo eMelmoth ngo-1949. Uzobekwa endlini yakhe yokugcina Ondini ngoMgqibelo. Indlunkulu ke ngathi nje ke isilo samabandla iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini, indlunkulu kaZulu, izindlu zonke zenkosi, isizwe sonke, ikakhulukazi umndeni wakwaKhuzwayo. Isilo sedlulisa ukukhala nendlunkulu idlulise ukukhala noma igodukile intombi endala, kodwa ngokwemisebenzi yayo nokwaziwa nokuba umuntu omdala okubuzwa kuye ekhaya, sisele isilonda. Sithi nje umuntu omdala umntwana wentombazane, umntwana uHenrietta, ahambe kahle. Umntwana ke uzobekwa emathuneni lapha Ondini ngoMgqibelo mhla ka-26 kuye uNtulikazi, emva kwenkonzo ke ezoba se-St Joseph kwi-parish elapha eB North ngehora lesishiyagalolunye. Sithi nje umntwana aphumule ngokuthula.